lunje ngolwandle bo lwafinye awunayithishu lapha nyelela kimi indaba obusika ngenile yabona mfethu wona lo muntu lo wafaka usawoti la emafinyeleni hayi unesandla esihle awufaka kahle awubabi futhi awukho mncane wasemza isikali nje right unesandla esihle kakhulu kabi hayi yena nje isikali sakhe hayi uyabona ukuthi ngathi uchef futhi umuntu ongathi vele uchef ngathi ukuka ngoba uyabona ngathi futhi wafaka wayizwa taste uthi hayi la ngeke bakhalazi ngeke ngoba ngeke ubabe futhi ngeke ube ngathi wayetesta naye kuqala azwele nje azwele ngoba ngisho lento nalaba nje mfethu chicken licken laba no KFC bangafunda bengasiki iphethini usawoti ufaka kanjani bengasiki iphethini mina futhi uyangixaka umuntu onana usawoti into ongayithola hawu lento hayi abantu bayaganga bayaganga abantu cha yena usayibambe kahle esikalini nje uhleli impela uyabona akukho la ekuthiwa khona hayi la ngathi wayebhizi mhlawumbe noma wayephuthuma mhlawumbe yofaka kwenye indawo wayekade nengane mhlawumbe waba namawala noma wakhohlwa ukufaka umothi unaso isikhathi usayibambe nje kahle selokhu kwathi wena ucene nokwezwa wona mfethu senginesikhashana ngagcina senginesikhathi impela ngagcina awuwezwe mhlawumbe aseshintshile mhlawumbe qinisile yazi mhlawumbe senoshukela ngizokwenza ngithi ukweza ukuthi ngisabhizanyana nje manje awukwezwa uma uthola isikhathi uwezwe ungitshela ukuthi ngisabhizi manje ungitshele phela mase